Cha ubaba hayi usuka bese banehaba nje. Akunjalo lo baba ubabe ozikholelwayo nje lo engihamba. Hayi ukholwa amakhosikazi abantu uyakholwa. Lithini iBhayibheli ngamakhosikazi abantu? Lithini iBhayibheli mntanami? Lithini nje iBhayibheli? Lithi hlonipha into zabantu. Uhlonipha into yomuntu namzoyihloniphe yakho. Ngiyakuzwa mina. He must stay away from my wife. Yebo. Enze njalo nje kodwa mangakwenzi lokho. Ngomshanga ezulu. Oqhuma Nhlavana. Umshanga ezulu. Plaza iqalile ke izulu libuyile. Nkosi. Hayi angazi ke Nkosi. Awazini. Uzomyeka ngithi delete number. Iphi phone? Ubaba delete number. Delete. Cha phela siyasifonelana Nkosi yami. Amashenge ephelele. Hawu ngangithi ngiyagana. Hawu ngangithi ngiyagana Nkosi phela. Hawu manje kusho ukuthi ufake ngephutha abantu. uHathi. Yibo. Ngephutha bafa bengabonanga. Usilwa yipi? Ngenze njani ke mina? Ngenze njani? Ngenze njani? Asasikhona hlala. Ngithatha intambo. Ukuthatha le thuba ngibingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weBlack Life TV. I am uMlangeni uMagasela. Namhlanje ke kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni ngibiziwe umndeni wakaButhelezi. Bathe eMagasela neteam yakho iBlack Life TV sicela bandla ukuthi uze ngala. Mina engikwenzayo ke ngivele ngizwe mase kuthiwa khona i-call, ngi-answerisha i-call njengoba seningibona ngihleli la. Sawubona baba unjani? Ngiyaphila Ntombi Magasela ninjani? Ngiyaphila phela ngizothi. Hey ngiyajabula ukuthi ufikile. Siyajabula nathi ukuthi besiqhamuka ukuthi ulubona usizo. Hawu hayi mangibona nina sengiyethemba noma sengizophila. Ngoba le ndaba iyangishisa. Usho kanje? Sengize ngacishe ngathatha intambo ngayihela. Ungayenzi ke lento zama i-t-shirt isebenza. Kodwa uqala ubingelele umbukele ekhaya. Umbukele ekhaya ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba abakwa Black Life TV ngibabhalele. Yebo ukuthi bazongixazulela nansi inkinga nanka amanzi. Woza nazo babushange woza. Inkinga la unkosikazi wami wenkomo uMandlovu. Okay. Phela lo esesihlale naye isikhathi eside. Ngithole eminyakeni emihlanu edlule ngaqale ngabona ukuthi kukhona umlisa okunuka santungwana la kuyena. Njalo uyamletha. Awu. Amfonele. Kwesinye isikhathi ngimthole esefonini. Bekhuluma athi bakhuluma ngeindaba semsebenzini. Ngawukhuza lo mhlola. Usebenza kumama futhi. Mama usebenza kwezinye inkampani zokudla eThekwini. Okay. Manje uthi bayahlangana bakhulume. Manje lento ngiyabona ukuthi ke ukuze ngingangeni ku-GPS nami ngitholakala sengiwumoni sengimbeka izandla angibize nina engixazulule inkinga ngoba uyabona ngisizeni bakithi naku ngoze ngimbambe ngezandla naye lo mbhemu lo angifuni ukumbamba ngezandla ngoba phela ngagcina ngiboshiwe. Qinisile. Qinisile nje kubalulekile kakhulu. Isicelo sami ngiyacela ningikhulumele naye umama. Nimbuza ukuthi ngabe akasaneli yini noma unenkinga. Ngiyakuzwa ke basusa akasaneli noma khona inkinga ezinye. Impela. Angafuni ukuthi akutshele ngazo. Kunjalo impela. Kodwa ngoba siyasola ke. Senishade isikhathi esinganani uthe senishade for? Iminyaka engu-25. Yo, 25. Kunjalo impela nje futhi nangazi lento ayiqalayo manje ukuthi uyiqala kanjani sesigugile. Cabanga. Inkinga lapho ke. Ngibuza ukuthi kanti umama kanti yena usemncane kakhulu noma ukhulile naye? Hayi akamncane kakhulu ukuthi nje phela uyisifundiswa phela yena ufake ibuko akafani nami. Manje ibuko zisufundile phela kwesinye isikhathi kuye kushiwo njalo. Kuthiwa uma ufake ibuko ungcono kunabanye. Ayikho ke lento sokungaboni ungakudla ucarrots. Kungenzeka Ntombi. Ithemba lami likuwe ke Ntombi. Ukuthi ungisize sixazulule lezi inkinga ngoba phela ngiyawufuna umuzi kababa. Ngeke ngivume ukuthi obaba omkhulu bawubona umuzi uphela phambi kwami. 100. Ngisize kakhulu. Siqale lana ke baba Buthelezi. Nina abantwana? Yebo sinabo. Bangakhi baba? Bahlanu. Bakhulile abantwana. Lapho ugcina emingaki? Hayi mhlambe uneminyaka 10.
Oh, Ngiyasaba ukuthi bayizwe le ndaba. Ishuma ku10. Hawu usafresh nje leyo nto. Impela. Kodwa manje umama into enza ukuthi yiziphi mhlawumbe ama-calls angena ebusuku nokuthi uyaletha uyalandwa. Ukahambe naye. Ngithi mangithi ngizomlanda emsebenzini athi khululeka uzongiletha ubaba usibani bani. Okay. Nalokuthi kuyenzeka yabona la kumakhala ekhukhwini wakhe. Kube khona ohayi. Awu. Ngiyaba ngasola nenhliziyo ebomvu. Kwathi angijuqa umuntu ngomkhonto. Ngisizeni bakithi. Ngisizeni. Yayingahlephukile phela ibuyihlephuke phakathi nendawo. Hayi ayigcwele le ngayibona. Okay. Angena umuntu ojwayele ukuhleka bekhona inkinga kodwa ngiyakuthanda ukuhleka ngokwami nje. Awukanti intombi inxeba lendoda alihlele. Ngiyasho nje ngiyacabanga ngikho ngithi angixolise bandla ngoba ngiyabona ukuthi lesi simo mhlawumbe nawe indlela olibeka ngayo kodwa ubaba usengashiya nje ubaba uButhelezi ngoba phela ngathi uyindoda nje eyikhululekile ubaba okhululekile futhi njengoba ulibeka nje udaba lakho mina I can tell ukuthi hayi ngeke angikholwa ukuthi kubuka ngako la ekhaya phela ayihlabi ngakumisa. Ayihlabi ngakumisa. Usho kanje impela cabanga nje omakhelwane bengibona ngushenge. Uyabona sengithathelwa nje kuphephuka kanjani kalula nje kanjani ngingabulala umuntu mina ngiyakutshela ngisizeni kanti kuba ngilanda umkhwanazi azongithatha ngisizeni impela ithemba lami sekumi liselike kuwena ke ntombi ngiyacela. Hayi njengoba usushilo nje ukukhululeka sizozama ukuthi sisole uma okumnandi ukhona ngithi namhlanje. Yebo ukhona ngibonile ngicathu yena imsho uyazi kodwa ngeke athuke nje bese singena nami ecamera. Hayi ngeke ngamuthi fahla. Ulindele nje. Hayi unilindele impela. Akanalo kodwa ulaka uMandlovu. uMandlovu. Kona ombongo kodwa ke phela umuntu uyazi into yakhe ithotshiswa ngakho. Sengithemba wena. Hayi kulungile. Danko. Njengoba izwela ke imbukelo yeBlack Life TV elichaza udaba lakhe ubaba la ekhaya ukuthi umama akasamtholi kahle. Kubuye kube khona inhliziyo lapha ku WhatsApp and inhliziyo isuke igcwele mama ngicabanga ukuthi mhlawumbe nje isuke icrackile labo phakathi nendawo yazi nami icrackile usekhona inkinga ekona. Kodwa yena uthi no ukuthi ke nje emzini wakhe kube khona unkosikazi amkhiphela izinkomo oletha omunye umuntu wesilisa aspende isikhathi esiningi nomuntu wesilisa akuzwakali kahle kwehlisa isithunzi sika baba. Kodwa ukuze sibe right ake simlande uma ngoba ukhona sizwele from the horse's mouth sizwe yena ukuthi uzothini ukuphawula kulolu daba olubika ubabsheni. Mina uMlangeni Magasela ngiyabuya. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Sengiphinda ngabuya mbukelo weBlack Life TV Mlangeni Magasela khona la emndenini waka Buthelezi sibizo baba khona. Ubaba uzobe sechaza ke ukuthi yini asibizele yona la ekhaya. Kodwa before that asiqalele la sibingele luma unjani sawubona ma unjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Right? Ngiright. Yes sisithanda. Ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV. Ngiyakubingelela. Umbukelo weBlack Life TV. Danko. Okay ma njengoba kade sengichaze ukuthi ngomlangeni noMagasela from Black Life TV sibizo ubaba la ekhaya ukhona udaba afuna ukuchazela lona. La sikhona nathi ukuze sibone ukuthi ikhona indlela ukuthi siye phambili njengomndeni wala ekhaya. Baba ngichazele ke imama nale duzo kami. Nkosikazi. Yebo. Mina ngithatha isinqumo sokucela abakwa Black Life TV bazoxazulula inkinga ekhona la ekhaya. Ukuthi sekunenye iminyaka emihlanu kuna lento eyenzekayo. Yokuthi kube khona umuntu okulethayo ngemoto noma enikhuluma naye la ezingcingweni. Ngakho ngicela laba baba Black Life TV ukuthi bazongixazulula inkinga ngoba ngifuna lo muzi wakheke futhi kwazeke ukuthi kashenge la umthetho ukhona ungabe sengathi kuyachachazwa nje la ekhaya indoda ayikho. Ngakho ke ukuze ngingenzi izinto zokubekana izandla ngenzeni ngicela usizo ke ukuthi bazosixazulula. Ngiyacela ke nawe ubatshele ukuthi kwenzekani. Uyamuzwa ma baba? Yebo ngiyamuzwa. Kodwa manje
Hayi bengazi ukuthi uzobe sengibuyisela ama-camera. Bengithi into yasendlini nje esikhulumayo ezobuye. Cha, ayikho into yasendlini. Amadoda amanye athini? Uma ubekwa imoto la phezulu. Ngibukeka njengendoda enjani mina esinamnami. Cha baba. Phela usuke ngesinye isikhathi khona into engizithengile. Abe sengisizaka bese zongibeka. Hayi ukuthi kusuke kukhona into ekhona. Uzatatamise wena iphi inkosikazi yakhe. Ususuyisitatanyiswa ke wena bheka sekuphethe opizza kanje. Angithi ufika usuthi usuqaqazela la ekhaya ngoba kuyena ekuthengisile. Uphi umthetho? Ngisuke ngizithengele baba upizza yena bese ngigibeza kodwa ngemangithwele noma okusindayo uyazongibeka ekhaya. Ubaba nje akanayo imoto baba. Hayi khona imoto kubaba. Yindaba pho ungatshela umyeni wakho ma ukuthi akakulandi ngoba uphethe kambi. Uhlaletha kamfuni usigedlembe uyakhwehlela. Hawu. Angithi yami iyakhwehlela. Eyaleya ndoda phela iyandiza bheka bandize bheka bafaka izibuko bobabili. Hawu. Mina ngiyifaka izibuko. Ma. Ngisizeni. Awu. Uba lo baba umhlangana naphi naye mhlawumbe asiqale lapho. Lo baba lo ubaba khuluma ngayo ubaba wakephi? Cha ubaba nje ngamfica lapha emsebenzini. Onisebenza naye. Esebenza naye futhi ubaba nje ophilayo bandla futhi ubaba okholwa. Uphilani? Hamba nenkosikazi yabantu kuthi uyaphila. Uyayivuma yona leyo? Angivumi. Hawu. Siqaleni lama akaganiwe yini ubaba? Cha uganiwe yena kodwa ke phela sisebenza naye awumeke. Angathini yena ngihamba noloqhaqhavelana lenkosikazi yakhe. Angibonakala uqhaqhavela kuncanyana kuthe kodwa wami bukabuka omkhulu wami angithi uma yayihleke uyena wathatha okuncanyana kwakufanele yena naye athatha isidudla bayifuna isidudla ngisizeni bakithi ngizobulala umuntu ma kodwa yayibona lento enzakalayo. Hayi ngiyayizwa yona kodwa ubaba befanele naye angasheshi alethe nina. Ngoba kufanele ukuthi ongenani sihlale phansi lento siyikhulume kahle. Wewe Mandlovu ngakhuza Mandlovu. Ngathi ngiyakhuza, ngabiza umndeni. Ngathi ngiyamtshela umfowabo wathi mina selo ngaba noshukela. Angithi phela udokotela wathola ukuthi mina nginoshukela. Yingabo sebezenzela la ekhaya. Ngenxa ukuthi mina nginoshukela. Manje ushukela uaffecta phi endlebeni? Bathi phela sekwacimila. Imaki ngiyakuzwa ke lokuthi bathi ugesa usakhanya. Ngiyakuzwa laba bakushoyo wena uthini wena baba? Akunjani. Mina ngiyavutha bhenga umlilo. Ushukela nje phela ushukela. Ma. Kwenze njani waletha umsindo emndenini? Wangamhlalisa kahle ubaba ekulethele inkomo. Cha ubaba hayi usuka bese banehaba nje. Akunjalo lo baba ubabe ozikholelwayo nje lo engihamba. Hayi ukholwani amakhosikazi abantu uyakholwa. Lithini iBhayibheli ngamakhosikazi abantu? Lithini iBhayibheli mntanami? Lithini nje iBhayibheli? Lithi hlonipha into zabantu. Uhlonipha into yomuntu namzoyihloniphe yakho. Ngiyakuzwa mina. He must stay away from my wife. Yebo. Enze njalo nje kodwa mayingakwenzi lokho. Umshanga ezulu. Oqhuma Nhlavana. Umshanga ezulu. Plaza iqalile ke izulu libuyile. Nkosi. Hayi angazi ke Nkosi yami. Awazini. Uzomyeka ngithi delete number. Iphi phone? Ubaba delete number. Delete. Cha phela siyasifonelana Nkosi yami. Mashenge ephelele. Hawu ngangithi ngiyagana. Hawu ngangithi ngiyagana Nkosi phela. Hawu manje kusho ukuthi ufake ngephutha uhathi. Yibo. Ngephutha bafa bengabonanga. Usilwa yiphi? Ngenze njani ke mina? Ngenze njani? Asasikhona hlala. Ngithatha intambo. Hayi ungayilengisi. Ungayenzi leyo nto. Hawu kodwa wangiphoxa Mandlovu. Kodwa ngenkomo zami. Uzosuboniwe nje ma. Hawu kodwa ususana. Delete. Abangawuthanda uhayi. Hayi mina ngifuna udelete. Yonke into. Block. Yonke into ayiphumi. Akaphumi nje lo baba la ekhaya. Futhi nomsebenzi uzowuyeka. Awu. Hlala ekhaya ngibona. Nomsebenzi uzowuyeka. Sengikhathele. Unenkinga ubaba Mekondla?
Hayi wathi mina ngihola imali encane kodwa impuphu ngiyayithenga nelayisi ngiyalithenga nebraai pack ngiyayithenga manje ufuna nini Masaladi bhe. udla amasaladi habe unogwaja yena angiyeni nogwaja mina hayi nogwaja yena sodla lokho kukhona kodwa indoda ngiphinde ngiyibone uma bheka uzofa umuntu Uyabona igcwele ulwandle. hayi cha. Silehlisa kanjani? Hayi kusho ukuthi sengingaxolisa nje ke bandla kushenge. Uxolisa uxolisa. Fanele ukukhipha inkomo kini benze nenkomo la ekhaya. Uthe baba Bazogeza ingane umuzi. engakhi? Zinhlanu ingane. Ingane ithini kodwa uma wenza kanjeni? Kodwa Nkosi yami, awu Jesu. Awusiboni kodwa isona kulempilo liphilisa ubaba la ekhaya. Cha khona ngiyezwa phela baba. Enanoshukela ke. Kodwa ngophaya wami. Siyamayi. Hayi. Cha bandla kusho ukuthi ngizozama. Hayi mntanami, ngizamelela i-counselling. Counselling. Fanele ngithole i-counselling ngizofa. Ngizohamba emhlabeni. Ngizohamba. Kodwa akangisiza landa inkomo. Abuye. Ima phela baba imehlisa umoya ima kancane enkomeni. Inkinga ila ekuthenini uma akathandani nobaba yena ngokusho kwakhe. Uma usho kanjalo. So umuntu ugeza kanjani umuze engonanga yena ovumela. Hayibo. Wentombazane. Hayi futhi ngangasola ngibone no kiss lapha. Khona ukhisa obona. Kiss efonini. Hawu mama sengikudefenda. Ngabona umlomo obovu. Akalanda inkomo ekhaya. Ifike la ekhaya koshenge. Axolise emadlozini nakwabaphansi mhlawumbe ke bese ngiya nawu kiss lo uyaxoliselwa phela ngoba ngikwazi ungale ngisizeni bantu abami akayilande nje ibe la koshenge axolise yena futhi umfowabo makunjalo ngiyayilanda inkomo zami ziyalandwa yini inkomo ziyalandwa hawu inkomo ziyalandwa Baba sengimdala. nami ngisho lo hayi umdala ubani wathi umdala abadala lapho basile baqale nini ukuzwana nje nalo baba uqale nini ukuzwana naye kakhulu Ubaba yena hayi ukuthi sizwana kakhulu ukuthi ukadini ubaba ukuthi siwangiletha azongibeka la ekhaya yini emzini kabani uyanqana ukutshela ubaba kulande awu ngoba phela lo usuke sendleleni vele eza ngapha ubaba ngizobona nopetrol vele suka la eyaleyo ngilanda utabukela ubaba yebo ngibe sengithi lo ngoba vele indlela uyadlula hawu angadlula ngishiye Nkosi yami akakuthandi lo usho nokusho ukuthi umlethaphi emzini kabani emzini kanjani kodwa emzini kaJama usukhule kangaka ngaphandle nje kokudelela kodwa ngicela inkomo mina isixazululo sithi akuze inkomo izohla futhi le ndoda mhlanje la ngoyibona khona ngiyakutshela yabo uzoqhatha abantu besilisa ma la ngoyibona khona kodwa yena umfowethu ngoba semdala kangaka uzoyithatha le nkomo uzoyikhipha wena ngithi ohambile uzobona uzokwenza iplan ngifuna ukuzwa ngawe ma ubaba umngani wakho Anjoli cha hayi Anjoli noma wenza lokho kufuwazi abafazi cha bandla yazi ma ungakhohlisa itoho inyango zeyiholela laba masebebhekana ngamehlo sebekhuluma sebebhekana uyabona ukuthi hayikhona khona la ngithusana ukuthi usasendohathi habe wenzani fela ke mina ke kuthiwa mina ngazi lutho mina ngithi kanti uyabona kanti ngiyabona ngisize mntanami ngisize okay ehlisa umoya ke baba kuze sikwazi ukusiza hayi nawe uthi ngihlisa umoya mina angithi ngibizile nje hayi kahle nawe uhlangene naye nawe usuhlangana naye manje ngihlangene nawe uhlangana naye manje ngize ngawe awuyini manje sheng hayi ngaze ngizakazelo hayi akuzanye iplan ushukela uzonyuka akuzanye iplan lungile akusuthi sekufanele ngibalandeleke koshenge manje hambe nami hayi fanele hey boshenge ngilandeni ngilandeni ngomfazi ngilandeni sengiyahamba sengiyahamba sengihamba phela wemajesu awangibulala mandlovu awangiqeda ngiyafinish finish I'm dead angithi uyangithemba mina njengoba ungibizisi ngizokusiza baba angisakwethembi hawu hayi angisakwethembi
hayi engathi nihlangene nawe hayi nawe engathi nawe uyayivuma lento eyenzekayo ekhaya hayi Angithi unginikeza ithuba lokuthi ngikhulume noma khona uzokuthi sayidini lakho Shenge. Oh Nkosi yami Ngiyakucela. Awadinga amanzi? Hayi khuluma naye Okay uzonginikeza ithuba thula-ke mina ngikhulume naye ngiyakucela. Okay Ukuhlonipha. Ngiyayithoba nje phambi kwakho ngiyazi usibize ngoba usithembeze Black Life TV cela unginikeza ithuba ukuthi ngikhulume noma hayi lungile cela uthule nje uthule du kube ngathi awukho la endlini sithandwa sami yabona umonakala mama wami Hayi ngiyabona. kwesikhathi izinto uyithatha kancane ucathi ngincane akuzweli kanti kuzwela kangaka yabo kubhlungu nje kuba besezwa kanje azanyukela ushukela yabo nje njoba kwayimina uyabona ngathi manje akasangakwazi ukungithemba ngoba mina ngizama ukuthi ngilandelele ukuthi konke kwaqala kanjani kwenzakalani. Hayi kwaqala kanjalo nje njengoba ngisho Ntombi yami ukuthi hayi ngamfica emsebenzini Ngithe ngicelile nje Shenge. hayibo ukuthi wena uyithatha kancane le Angithathi kancane. uyithatha kancane Akusho ukuthi angihambe-ke Shenge ngoba ufuna ngisize. hayi Phela Kodwa ngiyasukuma-ke ngiyafisa. manje ngihambe. wona Ntombi ukuthi phela inhliziyo ayiphakele Ngiyakwazi lokho. Yikho ngincenga nami. ngilimele Ntombi Ya, ngilimele ngisize. uyamkhumbula uyabona uyakhumbula umfana lo kwakuthiwa usifiso Ncwane ethi ngilimele ngilinyazwe ngabantu engibathanda ngilimele Okay, ngicela unginikeze ithuba. hayi Ngicela unginikeze ithuba ungakwazi ukwenza lokho. hayi ngiyazama kodwa Uma wakhuluma manje ngithatha isikhwama ngiyahamba. hayi ulungile Ntombi Yebo. Kwaphela mase ufuna usizo usho ukuthi wena usuhlulekile. So nje ubuhlulekile ufuna ukuthi thina sokusiza ngithi. Ngicela ubaba ngihloniphe nami ngenza umsebenzi wami bese ngiyahamba. hayi yobe Ntombi Ngiyabonga nami. Yebo Shenge. Yebo sithandwa sami. Angiyithanda into engiyibona kubaba. Wena uyayithanda-ke njengonkosikazi wakhe eweyinkomo. Hayi cha. Nama ingiphathi kahle. Uma uyakhonza? Yebo. Yama. ukhonzani Baba ngitheni kanti? ukhonzani ngidlala ngathi angithi ngoba mina ngikhonzi ngidlijiki ngibonakala ngathi ngisinami sendoda mina Baba uyalila ijiki. kancane ngiyathinta nje mntanami ngiyathinta Percent likhona. hayi usubuza kakhulu ke manje Phela ngibizo wena. engathi usuyangiqeda ke manje Ukuba ungibizanga ngithe qhabu angithintanga kakhulu ngithe nje qhabu Cela unginesithuba lokukusiza. okay Ma sibona ilokhuzana imonakalo khona. Ufuna ubaba zenze umonakalo okudlula lo iGBV yazaboshwa. Kule age yakho nje bathini ingane nabazukulu cause sekhona nabazukulu angithi. Kuzokwenzakalani if uqhubeka kanje? Ungakwazi uxolisa kumyeni wakho bese ucela ubhuti lo ubaba lo kulandayo ukuthi hayi socela hayi xolisa ngenkomo hayi xolisa ngenkomo sokhuluma-ke lokho kwenkomo ehamba ngenyawo futhi ezoma lapha nabantu bayibona la kuma khona imoto kume khona inkomo kube khona inkomo danko babuza abantu ukuthi yandi yankomo kuthiwe yokuxolisa ngifuna lokho ugezwe lo musi kababa ugezwe ichile baba bayingakuvumi lokho gethe Yebo cha ngiyezwa. Uma ungathi uyithobekele nje yonke lento ayikufanele nokulethwa abanye abantu besilisa uganile ngathi ayihambisani nawe. Kuwe kulunga awazi wena. Ubaba umuntu onjani nje ngaphandle kwalesi simo abhekene naso umuntu onjani since nathandana sineminyaka eyishumi nambili nesihlanu ogwad. Cha mandla yena ubaba hayi umuntu nami uyangethusa nje mase nolaka kangaka. Umuntu olungile. Uthi sekwenze njani ngoba phela uShenge ube ngethemba sonke isikhathi lesi. Ukuthi ke manje engasangethembi nje sekwenze njani namayi angazi. Ngaqaliso wena. Uwe ongenze ngibe nje. Cha impela. Menihlalisene kahle yonke leminyaka. Hayi impela hayi. Mina wami nje umuntu ongena umuntu omuhle. Udlame. Ngiyamqala nje nami esebhodla umlilo. Uthi inhliziyo ayiphakela. Nansi ayiphakela.
Umchazela ukuthi yena uzoyilungisa kanjani lento going forward. Cha baba ngizoxolisa nje bese Inkomo yona. Ima phela hawu kade Hayi, le nkomo nje ngifuna ngihamba ke. Ungabisayilethi inkomo. Ha? Angithi anginkomo. Nawe futhi uyangilahla. Lungile ke sefana nami ngiyiphathaze ngiyibulala. Ngifisa umoya nginezithuba. Kodwa mntanami kodwa yini nawe manje? Ngicela unginikeze ithuba. Ngicela ithuba kuphela. Akodwa mntanami. Ngicela uye kumama. Sengilahla wena. Uyangilahla manje. Niyahlangana njengabantu besifazane phela. Nginikeze uma ithuba lokuxolisa abona ukuthi uzoyisa kanjani. Wazingani ukuthi inkomo likayilethe. Vele nini uhulumeni wanikhweza phezukwethu. Angithi usegijima phezulu uvula ufreeway la ekhanda lami. Nawe kuyachachazwa nje. Kuyachachazwa nje la koshenge. Kuyazenzela. Kahle kamnandi kanje sobabili. Hayi get. Akahambe bayifuna ukuhamba. Cha ngithi phela ngiseza nayo indaba yokuthi Waza nayo Sithando. Hey. Iza kuphi? Iza khona la. Iza khona la kuwena ke Shenge. Ukuthi cha. Ushengo wathi. Ngizokhuluma nomfokazi lo ukuthi hayi nanga umzwa wami uchitheka. Ngicela ukuthi cha ngabisangilethe. Ucele. Yes. Uyamuzwa ntombi. Uthi uyacela. Cha ucelayo. Cha phela yena bengizisa nje hayi ukuthi uyini la icelayo. Engabe uthi khathi. Yabo nje bongamnikeza ithuba lokuthi achaza azafe egcineni inkinga ilapho Shenge. Lalela uthi khathi. Qhubeka Sithando wenzani? Ngizomtshela ukuthi hayi manje sengathi ekhaya kuhambi kahle. Akakuthokozeli umyeni wami ukubona ufika naye ngemoto. Manje ngibe sengicela ukuthi cha angabi sangiletha. Sekuyena uShenge sengizomcela ma kwenzekile ke kufanele ngithwale umthwalo othile abe sengihlangabeza. Kudlaliwe ngathi. Ngibe sengimtshela ke lo mfokazi cha umzwa wami nako uchitheka ngoba kwankomo leyakhuluma ngayo. Kithi akho ngisho isibaya sezinkomo. Azobona uyithola. Manje mayethi kuzofuneka inkomo sengiyaxolisa impela nje Shenge impela futhi nasekhaya kodwani sibadala kangaka. Hamba uyifuna ngisho kumashonisa imali. Uyibona ukuthi wenze kodwa inkomo nje. Ufuna inkomo noma ufuna ukuthi kube nokuthelela lalela yonke into iqala ekutheni kwenziwe njani kugeza umusi. Bese ngiyakhuluma. Hayi uxolisa. Xolisa. Amengazi ukuthi uyanyathela. Mase kufika inkomo sengiyibona ime lapha ekhaya. Ime lapha phezulu. Ngatshela mawethu, ngashona emsamo. Ngafike ngabatshela ukuthi kwenzekeni la ekhaya ngoba sengiyaxola ke. Mhlawumbe ngoxola. Inkomo izofika inkomo. Nkosi yami cha ke Shenge. Kusho ukuthi uzokungimele nje emyeni wami phela. Nami ke ngizama. Usazozama we. Itholakala kanjani? Inkomo fanele ingaphumi icele wena unenkinga nocela ngithi ufuna geza umuzi. Lalela, mina nginandaba nocela. Nanga umuntu enginendaba naye. Okay. Ucele la sihlangana khona. Ngiyamtshela kohlwe mina ucele. Kodwa eyami nalo ngifuna inkomo lapha ya. Ime ihlatshwe ngitshela ubaba, ngitshela umkhulu. Umnikazi walomusi ngesehlakalo ngesigameke sehlela ekhaya. Uyabona umakhelwane babe ngibuka babuke nje isinamnami sendoda. Uyabona bayangibuka nabo ozondi. Uyabona lonto abangani bami engiphuza nabo. Angithi bethu yini isiyo yo sendoda. Bathi uMadevana indoda engenamthetho. Hayi ngeke. Ayizi inkomo. Okay baba ngithoyithola inkomo sigeza umuzi wala ekhaya koButhelezi. Futhi lento isiyidala ngibe nomunye umbono. Ngifuna iDNA kulezinga ngoba ngiyayisola khona lene ekhanjana elifanele kacela. Yabona lene ekhanjana elifanele lokugcina. Ngci ngathi akuyona yala ekhaya. Mangidlula lapho yokuDNA. Azikwa lokho kuyicala mothola ukuthi yakho uyofana na uhlawula. Hayi akunankinga kodwa ngiyayibona ikhanda layo lelikacela ayathi awafani mabemile bethi kanje. Hayi ke Nkosi yami mina bengithi ake sigcine la ekuthini ke ngizomtshela phela ucela ukuthi jama ekho uyabona ucela la sohlangana khona yakutshela
uyabona uyosutha induku uyabona lipaqumzana lesisu sakhe ngoba unemali phela unepaquzana lesisu uyongithola kahle mina ngoba ngisize mntana akasheshe ungisize futhi mase kuyokwenza iDNA ungisize ngoba zonke lezi ngane sengifuna zithola iDNA zonke ngoba ngisathembi lutho mhlambe ngihleli nje ngondlubala ngithatha amabhantshi amanye amadoda kwazi bani ikhona yona efana nami zonke kuthiwa ifana nomkhulu ifana nokhulu ifana nobani ayikho nje efana nami njoba nginje ngisizeni bakithi ngisizeni siyami ngaze ngathwala hayi kulungile ngane yami kodwa kangisize yena alethe inkomo mase siqedile sihambe seku-DNA yo umuntu wesithathu uyayona ngempela sengiphiwa nezingane ezala ekhaya sekuthiwa ifana nomkhulu ayiseke nefana naye nalezi indala zidomi nasezikoleni lezi zinto ayifuna ukuphasa mina ngangiphasa esikoleni ayiphasa esikoleni lezi zinto zithola condole mina ngangiphasa mina yabona ustand 6 ngamenza kathathu ngiphasa ustand 6 ngamenza kathathu kwaze kuthiwa dlula ke phela dlula hlenge usujwayele angithi osiyami ngeke adaze la asiphasi lezi ngane zala ekhaya asiphasi ngamenza kathathu mina mlungu menzile nje bafuze wena abantwana hayi abafuzanga mina bayidlulela nje bona ngazi badlula kanjani shuthi bayakopela bafuza unini mina ngicabanga ukuthi umsebenzi wami uphelile la yini ofuna ngikusize ngayenye ngoba uma uthezwe izihlanisa inkomo elethe la ekhaya akhulume futhi noba ucela ukuthi angabusale okwamanje ngicathi okwami sekuphelile iphi date yenkomo ngifuna idate nesikhathi mnikeza ithuba phela inkomo ithuba lani wanginika yini ithuba uhlalile nje nawe ulebo yenzeka baba hayi ntombi sengolalela wena nje ngoba phela umuntu kaNkulunkulu sengokubonile nokukholwa phakathi kodwa mina ngilimele ehlisa umuntu uNkulunkulu uyabapha manje we kuphi khona akabophi wabafaka isibhaqo laba bemjwayela kabi uyakhumbula uJesu wabafaka isibhaqo isibhaqo ke into yakhona ke nje ngisize wena ngane yami ilethe inkomo ulandela iDNA mhlambe ke ngoxolo sokwenza sivume masokwenza sinankinga unesiqiniseko singanzela ekhaya zonke if ufuna iDNA sokwenza konke kodwa ukuthi police hayi lokho kunekhanjana kona lokho ongezwa kakhulu lokho umconjwana yonke into ayifunayo baba ngithi hayi Caba sikusizile mina ukuze kuphele lo msindo kona ke mntanami ngiyabonga nje ngoba sengikwazi ukubhola nami ngibhodle njengendoda kodwa ngilimele kodwa ke asithembe ukuthi ke nami ngizama ukuliyeka ijiki ngoba phela uyakhala ngejiki kakhulu athi ngikhotha kakhulu ngizozama yabona nje lo muntu esifazana uhlonipheke kakhulu we kahle ma ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho nokusithemba ukuthi siveke nokuvuma sifike namakhamera la kwakho ungazi kodwa ubaba misibizile nje ubumlizwe udawa kwahlahle meventa nje ubumone ekhuluma kanje nami ngicine ngihlulekile ukumlawula kodwa ngoba wena ngoba uyamazi ke phela isoka lakho usuka kude na so uyamazi mhlawumbe mesedini uyabehave kanje mina umlangeni magasela ngicabanga sisekuphelile kwami la ngoba okudlula lokho baba ngaqhubeka azafike ekuthenini ingane asho izinto insult ingane going forward yabona besho izinto engirong nami ngicabanga ukuthi umuntu esifazana ingane zakho ngekuthanda ukuzizwa umuntu ezisho ngazo cha yabo nje nakwakona nje ukuthi ufuna DNA testing yazi ukuthi leyo nto ayiphathana ayihlali kahle yabo kodwa ngenxa yesimo esenzakalile ubaba kumenza ukuthi agcine sebe neintsolo kanjalo hayi ngibonge kakhulu uthandwa sami qhubeka ukuthanda uNkulunkulu uthande nomyeni wakho nezingane ahambe nje ucela ekwakhe kuzoba njalo siyabonga Thina ke Black Life TV ngicabanga ukuthi sesiqedile la hayi khona ntombi uyabona nje uma ayibambe lapho la uyibambe khona hayi ngiyabonakala ngalunga kodwa nje inkomo makuphela inkomo ne-DNA uzongibiza ke mase kufika inkomo na kanjani nto ngiyabonga nakanto njani nto hayi isibongeke ke baba ngibonga kakhulu ukuthi uthola usizo ehlisa umoya nje la ungaphakama kakhulu amaphaphu wonyuka noshukela laba agcina umama ahambe ngempela uhlala kacela ukudla udliwa inhliziyo ngiyakuzwa uma simbamba ngayikacela
Because ngiyadlala. Njengoba izela-ke embukelo we-Black Life TV, mina okwami ukuthi ngilethe nje impilo emndenini, abantu babone ukuthi no, sikaqhubeka kuphileke, sibe mnandi sonke, sibe happy. Noma iy'nkinga zikhona, kuhlekwa noma kufiwe. Mina Mlangeni Magasela ngiyayideda inkundla. Ngicabanga ukuthi sophinde sibuye emndenini. Akani noma ngizothi mese ngibuye ubaba uzongibizela inkomo, noma uzobe sengibizela ukuthi izinto sey'shintshile, uma usezamile ukushintsha iy'ndlela zakhe lezi ezenza ubaba ukuthi angahlali kahle. Angazi kodwa mhlawumbe ngathi ngizobuya kabili la ekhaya baba. Wena uthini? Kuyena. Uma eshintsha nami ngizoshintsha. Ya. Futhi wena hayi ngizokubiza mntanami. Ungibiza ngwenkomo? Ngoba uyashaya. Hayi. Noma mhla kudliwa inkomo, hayi izofika izodla isibindi. Nizweleke bafethu. Ngizothi mina ngibona mase ngibuya ngizodla inkomo la ekhaya. Hayi nje mase ngaphezulu kwalokho. Ngithanda ibhadi Black Life TV sihlonela umndeni yonke. Uma ufuna usizo kulula kakhulu. Bheka la email bese uyasendela thina sobe sesifika qathatha. Mlangeni Magasela ngithanda ibhadi. I'm out. Love you. It's the Black Life TV.